Hey, izinto azenzayo. Hey, ngenkani uyabulala, uyaxabanisa. Ayo, mama. Ibo. Ngizowake la mina. Ibo. Mabhema. Isikhathi ngithi bivilene. Uyi. Puthu. Uput nase res masha noma. Ngithatha lo kimi. Ngifaka uphuthu. Usuthi ngikhuluma manje lathi uthini wena? Yep. Uzoba nesono ngitshele mina. Lento yokungicisha. Yini right? Qal. Into engigayo isapha noma idina. Ozothola answer correct ngizomupha. Isapha noma idina nje. Khona nje idini. Bama isapha. Breakfast, ikhona ilunch, ikhona idina. So idina nesapha idliwana ngisebenzini. Idina noma isapha. Yazi amaXhosa athini? Thina sithi isapha. amaXhosa athi izapha. Izapha. Wayibiza amaXhosa. Athi amaXhosa izapha. Thina cause sacishe sababelungu. Sithi it's a supper. Abelungu bathi sup. Dino sup. Abo. Yazi mfethu ngikhalela futhi ukuphatha isikhaftini kusasa. Baby, ngeke ucabanga isikhaftini. No, like Namhlanje kusasa ngibona khona konke. no, like ngiphathe kube isikhaftini kanje kusasa. Ngipha. Fuck. Tata. Yeah. Ngifuna ukuthuna. Lapho ngasanje ucela wena. Manje esebeka. Baby, ngiyuphisa wodwa, kushisa no. Hayi man, so idla manje. Manje mina siphuza udrink. Walk mufuna uthatha. Mase ngidla kwami ngalokho ngibuka. Sikhuluma nje usendleleni uzamzolo omkhulayo. Uyabona-ke ukuthi ukhandle uzamthola.
It is name is Soviet there. About two le. Kala notes ngisho mina ngisithola paper man. It is name is Soviet there guys. Awuzothola correct. Mengibona emgaqweni. Athi mshana R50 wami ngiyamnika. Ngiyangile ngithi uba ngizokunika. Awuzothola correct. Ukhona uthi service. Hayi service yo. It is name is Soviet. Guys, bukan magic, bukan dah. Bukan dah. Bukan dah. Ngitnya bo. Bu. Ay. Linda. Seningangena kodwa nongena by 2 manje athi-ke umfazi wakhe-ke umfazi wakhe uMamzolo athi ngizongena mina athi nalo omunye athi lona ngizongena ngoba ngumfazi wakhe and lento bengicanga ukuthi mhlawumbe ifuna abantu aba-close kuyena azothi omunye mina ngiyingoduso yakhe ngingengane naye athi uMamzolo doc ukhwapheni Awuka mfethu nini mfethu itshela ukuthi umuhle. Uyitshitshi. Awuhlahla phela. Awuzenza isidudla. Yibo. No. Vela zenza isidudla nje senza into egcwalayo la. Ngithe mina mangiqonda ukugeza ibuyineka la uvula ishandisi walokhu bhala ucisha ngasikhathi somncenga mina anginaso isikhathi somncenga balula manje guys ngizanibona hayi ngona mhlawumbe ngivala live mhlawumbe ngona mhlawumbe kanjani bevele ngizovala ngo 20 past manje ngoba lokaqonda naye guys sekubona 20 past so nanibona ungavali kunamanga hayi ngifuna mina qhubeka ube live angizenzi izinto zabantu abadala mina no kuthiwa books before boys because boys bring babies. Ay uyifundele ithi leyo nto wena uyaze late bandla usu late nje ukuthi ukasho leyo nto leyo books boys bring hayi usu late bandla usu late baby vele ngiyayenza ishandisi kodwa ngimithi ngiyayenza yona kodwa ngimithi manje nje ngikuvumele vuma angimithi kodwa ngiyayenza yona usivezele isiso ngesibona asivezele isiso wabheka lena manje wasidinisela asivezele isiso sibone sicela proof hayibo
kakhulu bayazi proof abahlangana nami angizenzi mina izinto zabantu abadala Why ngasaphumpuli nema-restaurant noba umshado hey no sawuthi abantu bayibone azinyela mpesa ngikuthanda njalo injena mina ngihambe ngiyokugcwalisa guys ngangigaxile la abatsheli uthi hayi ningasenza amavidiyo nimile hey hayi bona abantu sishadisha hayi ngingasebenza amavidiyo nimile manje bashado Windi Masha lo ukuthi kusasa ngeke ukuthi ngihambe ukuthi ngo-5 la endlini by past 10 manje ngibe sengilala awini ngeyinwayo hayi alright man okay mina baba sanoa critical intinga yabona bayajola yabona ke ba heavy ekshota ke weta ke intinga imlenze injani imlenze ngizomsex uma wamshaya ubucabanga ngenjani umpikisana nje vele ngithule ngingasho kanti sengifeni ngenjani ungipikisana nje vele ngithule ngingasho ukuthi kanti sengifeni uthi asuka sengifile bona seqatha ifoni ngingawubamba live ngithi guys niyabona ukuthi angenza ngalutho ngibonile ngithi angenza ngalutho bese ngibeka ifoni lapha bese ngiyaqoqa bese ngibiza amaphoyisa ngibiza neambulance wabiza amaphoyisa uyayiceba amaphoyisa azothi sicela ukuthi sihlole ijiyo sebekade iphuza ukuthi inani uhlole kalukudla uhlole yonke tholakala ukuthi ukudla noma tholakala ukuthi khona mhlawumbe khona into ethile mhlawumbe ekudleni noma kephi bese kuthiwa uwena ongithekele epizza wangifakela into ethile bese uyaboshwa abiza amaphoyisa ekheseni enjalo Masha no ozoqabula la hey guys ngifuna nibone ukuthi umjolo sometimes ubube emnandi ngizokubiza kanje no wait okay yo Siri kiss me bano Siri kiss me in my nose come Siri no Siri come Siri, avoid. Come, Siri. Thank you, Siri. No. In my knee. Hey, Makapazi. Siri. Siri, Makapazi. I'm phone. Siri, Imatic. Hey. I said in metric. Usunengqondo engcolile manje. Buka lapho ngibuke nami. Hawu Siri oqabula zonke indawo obeseke yodwa. Ngona ke njani? Uyasaba Siri. Hawu uSiri igwala. Guys ngicela ukuthi khona uSiri fethu okanje yazi utshela Siri.
Sex me. Igama likaJesu Kristu waseNazaretha mfeli wami owangifela ecrossini nomlomo ukhuluma into engekho sinikela impilo kaQwabe phakathi indaba uzocabanga ukuthi sex me ithaka uphi imali cabanga imali Oh, sorry. Siri. Borrow me money. Akuboneke. Akuboneke qhubeka phela ngishaya. Angisho wena ngisho isifana ngempela. Guys, akakushuqula melala. Uyaqothuka nje. Uyaqothuka nje, avuke eksene nje, afuna sambe nje. Bebasambe indawo enje guys. Bebasambe indawo enje guys. Yamothi njani? Igazi lami salikwazi ukuthi lingijikele namhlanje lime nosona. Yazi. Ngijabule. Ahambele phezulu. Qase. Ngifunda njengempela. Ngicima umoya tu. Sinjengempela. Impahla zomntana wami undoda ebeshonile ayibhalishe kahle. Nene zakhe guys. Hayi masha no guys. Hayi masha no. Liyeze lakhila. Uyosho uthi na? Kodwa ke lawe ndlovukazi. Ngathi Baby show kula phela mfethu. Kuyothi kuphela u2 weeks zozo. Eseshaya ngumluko onakele. Ufuna ukushintshwa. Unje. Masha no. Ngiyacela. Azala. Oh, abona umlomo la. Hayi kanjani. Awuthi ukuhlala nje kancane nje. uyahala lo Lo? lo Ya uyahala kodwa naye unayo umuntu ukuthi abekho ndawonye kwamanje. uzangiphinde Noma AI. Uzofuna ukuzibhena zambona AI. Unama wona. Ucofe phi? No, ufanele. Cha phela mfethu musani guys lokwenza ngazo. Kwasuka lokho. Kala kanje phela vele guys. Bese kuya ngokuyagcina sengi. usingena lo Mawusengeni. lo Mazela uzosengeni. usibukele yedwa manje Ishilo. ngasho ngokuthi ngiyazi ukuthi usingena Kanjani? Bazanya nabantu abasengeni. angibazi Manje phana. Ngaphela komuntu ongayazi yazi. Ngiyaqolisa umuntu engayazi ngiphinda. ngenqolisa umuntu engayazi ngiphinda Into engizoyiphinda umlomo wakho baby. into engizophinda umlomo wakho baby Uphinda ke. Nazo ke. Yeah. hayi ngeke babasha nosuku Aw. babasha nosuku nje uyangidisteba nje Ngiyakudisturb ngani? No. Ngicela drink awephuzi qobo. Wishi drink. Drink yonke balekile. Yonke balekile drink. Uthanga ukudla ushi drink. Hayi uthenge drink. Nansi drink awusayifuni manje. Angisayifuni manje phela. Oh, ifuna uma ngiyoyithenga kuphela masikhona usayifuni. Uyibona phela. Nini? Angazi. Yadlalwa nje ngami la. Yazi. Hayibo. Umuntu yawa manje phela balo ngiphushayo. KFC. Ngiphusha KFC manje.
KFC njengoba ngiphusha nje. Hey bo, baby manje ngaphinde ngabafutha. Iphitha. Udeponez futhi manje angiyisa-ke. What do you mean lokunjani town? Cima phone lapho ngisempedeni lapho uhlale nebaba yini manje cima phone beka la phone. Beka la phone. Kudluza la. Ngosuya manje ungasapha. Ngibangipha khona inkinga yini. Ashisa empedeni wakho. And now uyashisa. Mangithi now uyashisa ngisho wena. Umbhede nje obushisa ushisisa wena because wena ushisayo. And but istove asikho kusex. Boso ncinza asikho kusex. That's why it's asikho kusex. Why? Because so umlilo wasathana, which means so is hoko. Sivutha be. Utshwala Utshwala. ngathi awunuyitshwala but into engathi utshwala yo. Maybe KFC nepizza plus drink. Mhlambe ipizza. Nahlukana siyadaba. Okay, sesihlukene. Cela nitape guys, ngicela nihambe niyotapa ma-iPhones naku baby. TV bandla nayikhona. Ningatapa ma-iPhones la khona mina. Tapha kwamanye ne-TV bese nizala kuthini izosinikeza. Ngicela. Then sobuyelana. Ngilela umuthi. Ubani? Uwadle umunye umuthi manje. Mase khona isangoma evele zibe nje ku TikTok. Guys, let's go some yenye futhi. How to earn money here on TikTok. Indlela entsha yoku-earn money ku TikTok. Enza ivideo unqunu. Uyiposte ku TikTok. Uzobona abalandeli abayinqaba abakufollowayo due to nqunu videos. And making live ube nqunu. Uzobona abantu bazogift inqaba due to nqunu live. And that is the only way you can make money. If you stop abantu ngithi imani. Here's the punchline there. Izolo. Here's the punchline. Oyichaze phela. Manga. No is. Wena uthanda ukhulisa step ekhaya. Izolo ayibo izolo namhlanje babe. Izolo namhlanje soqalileke. Namhlanje ngathi ngothenga ama-fruit. Ngihlangane nomunye uguy. Laphelo wathi ngiyasiya babe. No, ayikho yimbi. Ulo uthena angisakuboni yazi wayeka yini ukuposta. Ngathi mina hayi angiyekile ngikhona yazi. Wathi yena okay, ngathi mina hayi izinto zobaba umshana lezo angisaposti mina. Angihleka. Nomunye nje umdala babe mfethu mumbi. Akuyona type yami. Manje isidingo se-information engakayisiphi.
Mudala mumba kusiyona type yakho. Shuthi kuba akekho mumbi and akekho mdala and uyi-type yakho ngabe ku-right. Ilokho ngitshela kona. No. Manje why uzonginika information esingayibuzanga? Angithi babe mina ngiyayazi. Usushawo guilt manje. Ngiyayazi konke. Usushawo Tasha. Hayi wenzani masho usilungu into wenzani mina nhlekana. Mina into esho ngiyayizwa ukuba akekho mumbi. Babe ngikubona ngathi uyaqala uyashintsha phela ngizama ukujustify inkulumo yami otherwise babe nje ngihlangane noleya bhuti mina Ha busumazi negama noleya usuthi uyamusho. Ubhuti. Hawu babe mfethu ubhuti loyana. Hayi mashana ukwazi ukuthi ungahlangana nobhuti bese uhlule uchaza istory sentence hayi. Wayisusa inkulumo mashano. Baby. Hayi nokulungile hlangana nobhuti waphezulu. Baby. Ngicela ukuthi ungithengele something. Njengani? Noma ngizobona. Njenge ngubo necathulo. Umuntu esifana akathengeli icathulo angeze kube yini. Awufuni ngihambe. Wena ufuna ukuhamba? Manje bona uyinto ebuzayo. Okay. At least nganginika imali hamba uthenga icathulo. Naroze ngithengele icathulo bese yabo. Guys, nayazi leyo nto umuntu esifana akathengele icathulo. Wednesday. Babe ngicela ubatshela ukuthi Wednesday yini? Wednesday guys usuku which is uLwesithathu. Naye batshela nelungelo. Wednesday guys. Ila ngaqala khona ukujola nobaba umshana. Ha, niyabona namhlanje guys. Kangiqala ukukhuluma naye ke namhlanje. Namanga. Kinga la uTikTok abaphelele. Baby yini date namhlanje? Angithi 27. I-27 baby namhlanje. Mina ngakubingelela nge-27 baby. WhatsApp. Kwadlula usuku olodwa. Wabese ke wena ngo Sakhuluma namhlanje wangishela kusasa. Ngavuma nge-29. Yes, mngantu mashava. Baby, thina sasikhuluma efonini kuze kushaye u5 ekseni noma kwakuze kushaye u5 ekseni sikhuluma nje mina nawe ngakuvuma kwakuseyintatha ingako ngithi nge-29. Okay, omisa umuntu manje. Ngenzani? Sibukeni la. Buka lana. To remember the love bite. Actually so a lot. Hey, okusalayo. Noma mina abantu bangangijaja baby bathi wangishela usuku olodwa ngabe sengiyakuvuma anginankinga yaleyo nto because ngangazi ukuthi ngizohlala ngangihleli vele ngithanda yebo. So angasibona ngangibona ukuthi cha no guys no ayibo uDayisa wathi kusasa usubona omunye futhi hayibo ngeke ngabona ukuthi cha no angimvume manje yebo siyahleka keke nawe wabona ukuthi awungishele manje awusangilindi noma iviki ayi cha uyithandi ayi hayi buka ithandi mina mina ngikwazi ukuthi angibhalelwa message kakuziba baby
Cela ungafida abantu into engeke. Okay, Uyabazi mase abantu sixole. baku TikTok. Uyabazi. Khuluma iqiniso uthi ngathini? Khuluma iqiniso. Uyazazi wazi. Hawu. Mina ngakho le story wena ethanda ukuzivusa asesikhuluma wena ungathanda isikhulunywe futhi. Mina akuzange ngize ngikhulume ngalento kahle ngazi ukuthi wena uzokhuluma ngayo xa kwayini. Ya, nami futhi angibathanda abantu abajulayo. Kodwa baby. Ngangazi ukuthi ngizokuthanda. I'm proud of myself. Ngizomtshela uShano ngelinye ilanga ngithi go for what you want. What do you mean wawazi ukuthi uzongithona? Ngicela siye. No man, wawazi kanjani? Ay baby ngabona ngathi aqala ngisindela umyalezo a reply kayibuza uthi he ureply awufaka uhathi into njengami akawufaka uhathi asho ukuthi akangazi hayi bosho ukuthi akangazi kathula Ngangawathanda amantombazane ngaleso sikhathi, yazi lokho? ngashintsha i-profile picture yami guys kodwa guys to be honest ngempela ngangisengiyibonela i-boyfriend yabo and ngangazi ukuthi ngizomthola ngendlela engizomthola ngayo ngangizombamba la yabo ngangila nje angila Ngithi mina yawazi lokho sikangawathanda amantombazane ngaleso sikhathi. Awukwazi. wakwazonda Angazona. vele kodwa ngayishintsha yonke leyo nto Look at nje hayi umshana yamalume uyajona ngathi mina guys go for what you want, go for what you like. Oh hey ay yoza nithi ngangitshela ay buka nithi ngikuphi namhlanje ngisesifubeni sakhe all the way from Eastern Cape ngaza la eThekwini ngizela indoda hey Wena uyangixaka. mina ngifike kanzima la ngithi inkosi yami ngiyitholela umzulu wami alright Jehova oh angiloko ngiwuncinga lo mzulu ngithi ngelinye ilanga ngiyomthola umzulu ngathi mengithi nhla ku TikTok ngiyanyuka that's ay uyena lo ayi uyena buka namhlanje skip Mashallah. Awulex ngale ndaba esingasaxoxa kanje. Ngathi sakudele. mase ngikhumbula lezinye izingane ezincane ukuthi they must go for what they want. Yabo. Okay, ake sithi nje busho njalo nawe sebefuna mina ke. Phela baby mina ngakuthola ngendlela engakuthola ngayo. Ngisho noma umuntu angakuthola wena ngeke azakwazi ukuyenza i-relationship yakho naye ibe yilendlela mina engikwazi ukuthi ngiyenze ibe yiyo. Umuntu ngeke azakwazi uku-acta ngendlela mina bengi-acta ngayo. That's what I know. And mina ngiyazi ukuthi ngakuthola kanjani. So omunye angifuna ukuyikhuluma kakhulu le ndaba. Mana masha no. Mina ngangawathanda amantombazane kwafika wena. So yiphi indlela lo owangithola ngayo wena? Mawuthwa Handazo nje cha ukhuleke takama ngisho ngo12 ebusuku uguqe ngedolo uthi Jehova
Mufuna ishangane usho uthi Jehova ngiyalibiza leli shangane. Ngambiza nami umzulu wami. Ingawo ngilana mntana. Bukani nje ngiyancebeleka ngisasifubeni. Hey, ayi. Antshela nina. Man, wangibiza ngomthandazo nje kuphela. Thandazo nje qha. Avela. Ngiyibhorekela kanjani? Ngiyihlelela endlini yami nje. Ngithi TikTok, mengithi inhlanga ngathi we. Hayi. Ayusho ukuthi koba umthandazo nje kuphela. Umthandazo nje kuphela mntakama guqa ngedolo. Mhlambe iminingi umthandazo mina ungazi wona mapho ukhuluma ngawo umthandazo. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngiyathandaza Jehova. Ngithola umzulu. Ngithola umuntu olungile. Ngithola umuntu ozongithanda. Ozonginakekela. Amen. Ngikhuleko wami ke boy. Angidili namanzi apinki wedadewethu. Angidili naleyo nto. Awuzange uzolisho igama lokuthi umuntu umfunayo uba. Usazomthola umuntu wakhe awusuka emadala. Ngiyadlala. But this guy, not back shop with this. Age of it. Voila, that's saying that. Ibatini love. It's sober. It's sober, guys. Indaba. Guys, I think so. I want to eat that recipe. There's a center. Sing. Ayithanda kangaka. Uthini? Ayithanda kangaka indoda. Oh. We, hayi. Ngiyakusaba umithi. Ngicela ngoba kusatshwa wena. Ngithi ngicela ngoba kusatshwa wena. Kusatshwa yena okay. Hayibo. Yazi ayisis ngiphumelana umthandazo. Mama ifanazela. I wish to meet you guys. Mina ndiyadawuse semifana nabazali kimi. Wema nina anoqamba ma. Mawushana uyakhona ukusho igama lakhe kumthandazo ukhuluma fast. Hayibo. Kanti kuthiwani dadewethu nekuthiwa bekezela. God will give you umuntu oright ngesikhathi esiright. Wena ukwazi ukubiza igama ungayikhetheli wena. Usuke inhliziyo yakho uyicrush yakho le noma kuyini ungayikhetheli. Uzofika nje ngesikhathi esiright. Kodwa ke phela mina ngayomlanda ngokwami. Angazi ukuthi mhlambe wena ke yebo. Because mhlambe mina ngenze ukuthi ngaba kangazi nje. Hey. Hayi. Baby, if wawungibona nje uscrolla la wawuzovela ungishele nje ucela inamba yami yabo shuthi ngasiza ke ngokulingele. Ngangayenzi lento. Mina umuntu zangathanda washayina futhi ngangithi yo ngazi ngizothe. Guys, wayilokho ekhuluma ethi hey ini nani ethi mina khululeka. Mina ngiright nje. Ay, daddy bo. Ay, girl, I'm proud of you. Ay. Ungishaya la ihlombe babe. Hayi kanjalo like ubrush kanje. I'm proud of you, baby girl. Clock it. Yeah. Bona mshana. Phuma emaxoseni. Mithisa lo angayo uChristmas. Instant regret. Ending ayisola man. Itatazi. Oh baby, we posted it there video. Oh baby, mfethu. Sabe ngiposte itatazi.
Idla Movite. Saza idla Movite na? Hayi, angeke. Uyidlwa? Movite ngisazi yani ngangiyithanda. Strawberry. Oh yeah, na banana. Phela. Itatazi. Imamazi hleli netatazi. Ikhona thizi. Alikho guys izinye phela libekiwe bandla. Ngesithombe ubheke umuntu ongetshebe. Lona ubobo. Sabe sangahle guys no baby. Hey. Baby uthini? Uthi intshebe lapho. Baby ayiphansi nendawo eceleni. Baby kathi ikhunje le ntshebe yami engalathi ikhona. Baby don't phela. Yeah. Noma yikho intshebe baby ungakhathazeki. Izenzo zakho izona ezikwenza ukuthi ube yindoda, hayi intshebe. Thanta bayi. Fisten akayakuthini ubabuli nayo futhi intshebe baby. Uyazi inayo wena futhi. Mhlawumbe ifika mfethu la. Yapi? Angeke nje uma umvumelelane nje ubaba ngeke. Wey babuli intshebe cute phela. Uzoqabula kanjani mina unentshebe? Hayi ngeke babasha nolawu uzoyisika nje la. La kumele ithi kanje nithi ingazi ngala emlomeni indawo yami. Ngeke mina ngizoqabula kanjani nje unentshebe? Masho nobu. Yabo intshebe mayihamba la. La amalipsiza ingezansi izobe ingekho. Izoqhamuka sizothi qhala. Ethi qhala. Shuthi nali lips lakho. Izosukilini. Bese lana cause siyashinja phela No, bese sesibadala phela. Baby. So sesibadala. Akupheli baby. Sesibadala. Baby ngoze ngiguge ngisengaseventi. Ngeke ngishaya umoya top umuntu onoseventy. Ngeke ngifuni umoya top umuntu onoseventy. Ngifuni. Ufunani? Ufunani? Ngifuna missionary. Phela. Nale sishari ecishe fane textile. Nale sishari empeteni. Bazothi bathenge ilo. Bazothi bathenge idatha elibolile baby. Ungakhulumi thula. Ubani umuntu enginomunye? Imina. Hayibo John. Asazi ukuthi uhlekani. Kule app uthetha isiXhosa. Dawo inkulumo. Ngithi Ngithinte manje. Anisebali. Siyabonga. Why ninga reply? Kuphi? Asireply kuphi? Abantu abangaka babhorekile 600 wonke. Babhoreke kuphi? Khona la? Shuthi babhorekile la. Ngeke TikTok ukuthi umi kanjani. Umshana izoze ibuye. Utshela isiphokazi. Umqondo wengane. Sheshise. All over. Hayi. Mase befuna udala izinto ezokuxaka. Yankinga. Angiphinda. Ngilobola nini phakathi? Baphakathi. Hlekani baphakathi. Baby into eshiwe lapha umkhokha baby ngizwe lapha. Ngilobola nini phakathi? Loya baba lo kade egula baby uphakathi. Manje lo ya fiance yakhe kade ngibuza. Ungilobola nini phakathi?
Awu baby, yabona-ke. Ngamanga. Hey, hayi. Futhi ngisilima-ke. Ngizangiphuza. Awu baby, uqumbile. Uze akusiyinto right leyo. Ini? Cha ukuthi amasho ngabela ngaleyo nto. Oh, hayi sorry baby, sorry. Enye into nje baby, nala ku-TikTok ngangijwayele ukuyibona. Mina ngisanda ngizwa manje kumkhokha, but la ngangijwayele ukuyibona. Uthi ungilobola nini phakathi wayo, like abantu beyenza leyo sound leyo. I'm so sorry, yeza baby. Ngiyaxolisa sithando sami. Sorry, yeza. Ngixolele. Baby. Hayi sibuke. Awu baby. Isikhwelesana phela. Awona wenza ngathi manje ngajabula bethi ubisi kuphathwa. Manje sikuphathwana lapho kuphathwayo. Kodwa ikhona ephathwayo ukuthi yini? Angazi noma uyena uphathwayo lo mphathisiwe lo phakathwayo. Phethwe nje awazi dala noma iphethwe ephaketheni noma iphethwe ephathini noma isazophathwa ikaphathwa noma ingaphansi. Baby. Kodwa ngiyoza ngicele something. Cela ukuthi ungimithise amawele namhlanje. Yezwa? Okay, ngizodinga ukuthi uyivule ngazothi imlenze uyivule ngazothi imlenze. Uyabona umuntu ojomba umgodi omude futhi khona noma ojomba ixhaphozi lomgadi. No. Funa uyivule ngathi ujomba umgodi omude. Ivulile yabo. And then ebese futhi uyayibamba kanje ugoqe inyawo kanje isandla zakho ubamba amadolo yabo. Bamba amadolo uziqhelene kanje uyidonse kanje. Ayisikhathi uyidonsa kanje amadolo yaphakama ishanesi phezulu ethi simola umhlobo wami. Yabo? Emva kalokho soqedile. Zomitha amawele lapho. Ithe nje phone shift. Ufuna ubeka ingubo ngalo. Oh, hayi. Okay. What 10 past? Ngiyadla. Pizza yami ngiyalala. Wele kuvuke ngo-5. Okay, kodwa ngavusa ngo-12. Ngabantu. Ngiyalala namhlanje. Siyenzile ekuseni. Anginenkinga phela if asiyenzi manje, but ey'ntathu. Senza masengiboza. Ngeke ngizwe ngawe. Hayi nami ngeke ngizwe ngawe. Ngeke ngizwe ngawe. Nami ngeke ngizwe ngawe. Ngiyazi ukuthi ngizokuthola kanjani mina. Ngeke ngithola ngawe. Elampe. Awuyimpi. Masho. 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 Awukami. Soxabana. Ngilala ungagqokile yini namhlanje? Ngizogqoka. Ngiyagqoka namhlanje. Ungagqokile. Ugqokelani? Like no mosquito, abo sometimes bayadlula and manje mosquito mawunqunu uthola opportunity okay biza abanye behamba. Yini? Yini sana.
Isandla sakhe yo mashada. Ngithi ufuna ukuphuma bafu. Ngithi yaphuma. Kanjani manje? Yo. Kade ngifuna ukususa isandla la ngithi kadena bekuzosusa isandla ngithi ngisibeke la ngaphezulu. Ngithi yaphuma nijandisi. Uyiphathe kahle bethu yabo manje. Kuzakho safe it. Ngeke safe. Okay, good. Ngeke safe man. Clever thini. Cha ngithatha njalo. Navela ngiyanyisa. Amazambane. Okay, sivumelene ngithi. Hmm? Utrunk namhlanje off. Iskipper off. Yeah, let's keep it off. No trunk. No trunk baby. Yazi mina udokotela wathi ngingalala nomuntu ogqokile. So angikwazi ukulala nawe ugqokile. And plan uzoyisebenzisa leyo. Udokotela wami baby ungitshelile strictly angikwazi ukulala nomuntu ogqokile. Reason Ngicela ukuthi ukeep uyangilimaza umuntu ogqokile. lama ngitshela eclinic ukuthi kumele ngihlale ngiprotect umzimba wami because kunama germs umuntu awatholayo mezohamba athinta izinto kumzimba wakhe. So if ngifuna ukuthinta into engingayithembi meke ngifake igloves or ngifake uplastic yabo. So umgabazo wami kumele ngimvalele manje. Ngifake ngetrunk because uzogcina ehamba ithinto yena yonke into wrong. Phela mina ngayivusela lona ngishulele. Ngeke. Gaga. Ngishufisa ngeke. Yeah, ngishufisa ngeke. Masha no. Masha no. Ngishufisa phela ngeke uforce. Enzani man. Enzani. Ngiyalala. Masha no. Manje mulala. Masha no. Phela lizovuka phela cause yabo. It's not like usitaphe kanjani. Uzosebenza. Yeah, lizovuka phela but it's not like it. It's not like. It's not like what? Cha phela livuso nawukuthi yabo uyangithinta. Lapha ngazitshela ukuthi ubhaka uvela ulivuse nje livuka. It's because uyangithinta yabo. Serious? Hayi. Nanokuthi nami ngiyacabanga nje like something like nje. Uyathanda uyithethelela wena lento uyathanda uyithethelela musu kuthethelela umusa baby like book abo number 1 abo kube ngifeel bengelivuka. Obvious. Yeah, abo kube ngilele. Futhi mhlambe bengacishe ngingavuki. Baby I must now feel something. Yabo? Okay. Yeah. So njengoba ngifeel that is why kwenzeka kanjalo. Yeah, into njalo. Awazi bemashana ukuthi ngithinta ngo4 bese uyayeka. Awazi.
into eqalayo kumele ukuthi uyimele. And njengoba ungithinta ngifake i-track ngiyalimala nje mina. Ngiyiphi yonke kodwa. Ehlisa ngale. Ngale. Phana ndawo. Yeah. Uyakhumbula sakhula. Labantu aba-1.4 bamukeni lana. Bamukeni. Inwele zakho ziyaqosula. Cha, ngeke ngazi mina. Inwele zakho. Abantu abalali kusasa isikole. Umsebenzi sasa. Abantu abalali. Yazi wena seqina nje. Maningi amathuba. Uthi bagcina sesiyenza phela. Baba uyazi nje. Ayi. Uyizama ku-live ngi-understand. Ngiyalala. Ngikhathele. Buka izinto zakho zilokhu yigibele ebhudini. Hayi, yazini baby, awusale nabantu bakho. Yalala. Ngiyahamba mina. Wow. Ngiya-toilet. Kopa. Eh? Yokhipha. Ngiyokhiphini. Track. I-track. Yokhipha i-track noma i-album. Ngiyokhipha i-album. Hayi phela i-album yanyiwa. Yokhipha i-album. Okay, right. Awuhambe yokhipha i-album. Hey guys, uMasha nobo asekho uhambile. So yetholet. Njona ngazwanga isicapha like bevele sivuliwe. Bevele sivuliwe guys ngakho ngazwanga. Utheni la ekhaleni? La. La? Ngishise nga something angisazi bekuyini nini. Masha. Yatshela nje Masha uyahamba and lento zami ukuyenza manje Masha nayo correct. Guys. We're supposed to eat much. I'm so content, guys. One mistake I caused. Hey guys, guy. Leave it right. Execute the bump. I'm really pleased. Guys, leave it right. Smash it. Come on. I'm good.
Cima. Ini awucime. Oh.